yazi yabusiseka indlela. Siyawufisa nathi ukhaselela umkhuleko kanje ngoba sengisifo umsebenzi. Abodokotela bakhona bayabona odokotela sayifisa lento. Sike sikhohlwa amabandla ethu sibhekane nesimo. Eyikazi mhlazane liphi bandla eliyongena eliyosiwelisa. Singasichitha isikhathi sihambile isikhathi. Pastor Ezwana asondele. Prayer for the firstborn. Wow. Worship team. Worshippers, Dokotela siyabingelela Fivefold Ministry yonke bonke nyawo nhlendle kaNkulunkulu ngiyabingelela asebesikhonzile siyabingelela siyayibonga inkosi indlela sesikhonzwe ngayo amen ibandla kaNkulunkulu lonke siyabingelela amen angabe ngisachitha isikhathi siyabingelela mayigama likaJesu amen angabe ngisachitha isikhathi angithandaze masinyane ngihlale phansi incwadi kaJohn chapter 1 verse 49
John chapter 1 verse number 49. Yamthanda uJesu wayilekelela neyami impilo egameni kaJesu. Amen. John chapter 1 verse 49. Ngiyafisa nje ukuthi abantu bomthandazo abaniphosi ithawula. Abantu bomthandazo akukho la befika khona bethi sesihlulekile. Abantu bomthandazo abagive up. Abantu bomthandazo akwenzeki kuthiwe baphosa ithawula. Namhlanje nje ngiyafisa mhlawumbe noma nginga-addressanga ibandla kaNkulunkulu kodwa ngi-addresse igodlo zobumnyama ukuthi asikaphosa ithawula ngenxa yokuthi siyathandaza. Asikaphosa ithawula ngenxa yokuthi singabantu bomthandazo. Ngiyacela nje sike sifunde iverse libe linye bese siyathandaza. Verse number 49. uNathaniel wamphendula wathi, Rabbi, uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi kaIsrayeli. Ngiyacela sibuyele ku-46. uNathaniel wathi kuye, kungase kuvele kuhle eNazaretha na? uFilipu waphendula kuye, woza ubone. Bengifuna lele empeleni ngiyacela siliphinde futhi. uNathaniel wathi kuye, kungase kuvele okuhle eNazaretha na? uFilipu wathi kuye, woza ubone. Nathaniel wathi khona into enhle ngavela eNazaretha. Ngiyacela futhi usambe bese ngiyathandaza. uNathaniel wabuza umbuzo, wezwa kuthiwa khona umsindisi ovela eNazaretha. Wayesebuza umbuzo ukuthi ikhona yini into efana naleyo okungathiwa ingavela kule ndawo. Kungani esho kanje? Ingoba iNazaretha ibiyaziwa njengendawo embi, ibiyaziwa njengendawo encinyane ebukeleka phansi, ibiyaziwa njengendawo engekho into enhle eke yavela khona. Uma sekuqhamuka sekuthiwa kunento enkulu ewumsindisi uMoses akakhuluma ngayo namaprofeti abake bakhuluma ngayo, manje lento ukuthi isivele kule dolobha elincane enegameko futhi ezinye zinhle. uNathaniel khona yini into enhle engavela kule dolobha? Akabuzi ngoba ebuza, ubuza ngoba wazi igameko.
Sinamandla asemkhulekweni. Uyathintithana lo muntu esikhuluma ngaye. Silandiwe nathi. Silandiwe salandwa. Uma kuvuma. Uyalandwa uma kuvuma khona. Phela yonke into yenhlizweni nasengqondweni. Uma na indodana yolahleka. Yayibonela yona ukuthi hayi endlini kababa kudliwa kanje. Akusilwa kanje. Konke yenzeke engqondweni. Yathi hayi angibuyele emuva. Into engiyithandayo ngendodana yolahleka. Akusiyiyo yabona ubaba. Kodwa ubaba wabona. Akusiyiyo indodana. Yabona uyise. Ubaba. Baba wabona indodana. Silandiwe. Ungazenzi lasokuthi asilandwanga silandwe entweni. Kunendawo ungaya manje siyaphephela. Kodwa bongena khona into ekhona kule ndawo. Bayashare. Awu Jesu. Bayathandana. Babizana ngabafowabo nodade wabo. Kodwa uma ungena endlini kaJehova ayikho lento. Yikho abaningi bephephela khona. Abanikeziwa amandla okusilanda abake bazama ukulungisa. Ngoba sifuna ukungena sinjalo nje. Sinjalo. Noma kuthiwa mina kuthiwa ngibona kade khona nethile kodwa ngivume ngene. Ngoba ngifuna ukulungisa. Yinje. Khona lizophuma lelive. Abanye baphuma khona endlini zamasonto bathi sicela sibuyele emuva. Ngoba khona engekho. Baholi siholeni. Siholeni ngeqiniso. Amen. Siyadinga. Kunjani? Asisadingi inhlangano sidinga nina manje. Ama-microwave ukudla kusisiza ngoba siyafa. Sizophakamisa umama Sithole, power of the prayer. Uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Uyabathwala bakhe uyabahola endleleni.
haleluya. Bakwethu kumamuzipho uyi-backbone yamantungwa, haleluya, uyi-backbone, isihlobo samantungwa. Siyabonga kakhulu, ngangihlala ngisho ngiyaphinda ukuthi khona into kaNkulunkulu ayibeke lapha. Namhlanje silapha indaba ingomkhuleko, haleluya. The power of prayer, haleluya. Ukhona izinto ey'dalekayo kwi-power of prayer, haleluya. uNkulunkulu usifunga isibindi emkhulekweni, haleluya. Usifunga isibindi emkhulekweni, haleluya. Angizukuba mude ukukhuluma kade, angizukuba mude kodwa ngizozisho izinto ezizalwa umkhuleko, haleluya. Emkhulekweni kudaleka izinto, emkhulekweni uNkulunkulu usaplaya ngamandla, haleluya. uNkulunkulu wethu uhlala elinjile nje, usaplaya ngamandla emkhulekweni. Asiyeni emkhulekweni, umkhuleko unamandla, haleluya. Kambuyela nje lapha, ngizoshaya ithashapu ngiye laphana uPetro setilongweni, haleluya. Bathi mabekhuleka behlangene endlini kaMariya, oh haleluya, wavuleka izulu. Umkhuleko uyalivula izulu, haleluya, livuleke njengamanje nje. uNkulunkulu uvula izulu, uvula, haleluya, ukuthi ngoba sesifunga isibindi, haleluya, siyabuya ngelinye ilanga ekuseni. Bazalwane, ngathi uma ngivuka emzini wami ngabona umntwana wami nami, haleluya, ngathi ngizama ukukhuluma naye, wangibuka impela, uyabona kaboni, haleluya, ukuthi ubona bani. Manje ngibona ukuthi mina ngiyavuka yena uyangena, haleluya. Amandla omkhuleko, haleluya, wehlula ilutho, haleluya. Umkhuleko nje unamandla, umkhuleko usukumisa iy'shosha. Ngalelo langa-ke uvula iy'mbungulu, haleluya. Abangaboni bayabona amandla omkhuleko lawo. uNkulunkulu ngesikhathi ufuna ukuchaza amandla omkhuleko, uNkulunkulu ngesikhathi enza noNkulunkulu bazezulwini, enza ngoKristu ezemhlabeni, haleluya. Asibonanga ukuthi kufikela uqobo, haleluya. Wafikela uqobo la, wahamba phakathi kwabantu, haleluya. Mina ngisho ngalezo y'khathi, nanamhlanje usafika hambe phakathi kwabantu, kodwa usehamba ngani, haleluya. Usahamba ngani? uJesu wenyuka wabuyela ezulwini, washiyazi ukuthi uhamba ngani. Nina nikhona njalo ilanga nelanga noma inyanga nenyanga emabandleni, nidla isidlo senkosi, nithi nihleshulele lokhu kungumzimba kuyisimo, leli gazi nalesi sinkwa elisitaphula ilanga nelanga, haleluya. So uNkulunkulu uhamba nabo, haleluya. Lobo uNkulunkulu uhamba nabo, haleluya. Khona ophakamisa lobo uNkulunkulu, umkhuleko. What a great weapon, umkhuleko, bazalwane. Indaba ingomkhuleko, ngiyabingelela iyena egameni likaJesu. Ngiyakuthanda kakhulu my sister, haleluya. Mangingena ngakubona baze bangona abantwana bami sengigula, ngithi ngilahlekelwe umncane, haleluya, ngoba ngangilokhu ngishilo, ngithi kwathi khona into ebekwe la, noma ingayale iyele, kodwa uNkulunkulu useyivusile. Namhlanje kufuneka i-testimony nendawo
siye ngesibindi. Haleluya. Shojana inhliziyo yami esesenzile isithembiso uhana wasifeza phela. Haleluya. Ithi siyakosi uma sezimthunju njengamanje ukuthi nakhela abantwana bethu. Haleluya. Napha abantu abadala bephethe inkemba yokulimaza abantwana bethu. Haleluya. Funeka phela nathi sithembeke kuye ngoba wazi ukwenza okuhle engasakwenzi. Sokuyisona phela nakithi. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu usebenzile. Ufisa nje sifuna uJeremiah 33. Kanti nje ngifuna ukusho ukuthi akhona amandla. Haleluya. Bengishaya nje ngoba ngishaya. Haleluya. Ngifuna nje sisho uJeremiah 33. Haleluya. Amandla, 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 amandla. Okay, wathi kuyirelay wakhuluma ngalaya. Haleluya. Bathi bekuthele nabo. Haleluya. Bazi ukuthi bandawonye. Hey, njengoba sindawonye ungakweyi umndawonye bethu. Funda mfundi. Ngizoze ngithini umfundi wenjani bephuza ukuvula iBhayibheli. Haleluya. Verse 3 mfundi. Verse 3 mfundi nawe sabo. Verse 3. Ngibize ngiyakuphendula. Ngibize ngiyakuphendula. Ngenze njani bazalwane? Ngibize ngiyakuphendula. Usho njalo uNkulunkulu wethu namhlanje. Uthi ngibize, asimbize. Ikhona namhlanje. Ikhona lempendulo. Haleluya. Ikhona. Qhubeka baso. Ngikutshele izinto ezinkulu. Ngikutshela into enkulu. Khona lezi zinto uSathane athi njengoba sithe lapha nje ulibele ukubheka ukuthi sizowenzani na. Abese alandela inyawo zethu. Athatha ama-footsteps wethu. Naye yokwenza into izana yakhe. Haleluya. Haleluya. Qhubeka. Ezifihlekileyo ongazaziyo. Ezifihlekile ongazaziyo siyovela lapha emkhulekweni. Siyovela lapha emkhulekweni. Haleluya. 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 Ungayisoli njengoba uze lapha nje. Watela ubuthongo bakho. Haleluya. Mama Ometa. Haleluya. Ungayisoli njengoba ufike lapha ubuzothulula ithole. Haleluya. Libasho uSathane. Haleluya. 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 Ake sitabelele. Sithi amandla kaMoya Ngcwele. Haleluya. Haleluya. Siyabonga kakhulu kumama uSithole. Amandla Umkhuleko. Uthi nje bokukhuleka khona lokhu unikezwa khona. Iy'khali zakho ziyandiswa. Ya sekurelate kodwa-ke manje selashintsha uhlelo. Sesithi ofanele. Sizophosa isivaleleke manje. Yashintsha lento. Abazalwane-ke abayithandile yomnikelo. Yanikelwa-ke Nkosi yami. Cela nje uPastor Khanye eze ngaphambili azosenzela inkonzo yomnikelo. Worship team. Wanikela hedodana. Alleluia siyabo. Wanikela hedodana. Alleluia siyabo. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Yes Lord. Ngiyathanda ukubingelela ke ubuthathu beziluyisa indodana umoya engcwele. Abafundisi bonke abakhona ngokuhlukana kwabo ngiyabingelela amadoda kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha abaphathi bomphongolo ngiyabingelela insizwa intombi uSunday school egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela ke futhi ekuseni bazalwane. Amen.
umnikelo kwebazalwane awudingisha ivesi. Alifuneki ivesi ka-Great R. Hallelujah. Ngeke ndithi ngilivule nje ivesi khohlwa. Hallelujah. Ikhona kodwa sengabe kudlala ngani sekushiyele kakhulu la. Kodwa nje nansi into engifuna uyazi. Kumele ube ne-altar. I-altar lakho kufanele ube nalo. I-altar yindawo la khona ohambisa umnikelo. Ngabe ubonga ngabe uyacela. I-altar yindawo la khona mawushawa izimo uye khona. Kwi-altar ila khona uthola protection yakho khona. Kwi-altar ila impi yakho yonke uyibika khona. Ukunqoba kwakho kulele kwi-altar lakho. Amen. So ngicela ke ukhiphe the best of your seed. Imali yakho nje impela obona ukuthi ifanele bese uyayiphakamisa bese uyaqala uyakhuluma kuye lokhu okufisayo ngayo. Ngoba akufuneki ulethe imali kwi-altar ungakhulumi, kwi-altar liyakhulunywa. So ke ngicela umuntu okhona la asukume nomnikelo wakhe zokunika 2 seconds usho kusho bese ngiyathandaza. Short. Khipha imali yakho uyibambe ngesandla sakho bese uyakhuluma usho lokho okufunayo. Kulokho kwaziwa uwe lokho okufunayo. Babe egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Nanku umnikelo abantwana bakho Nkosi, abanye bayabonga abanye bayacela. Kunkulunkulu amandla wonke ngenele kuzo zonke izimo abadlule kuzo. Siyakholwa uNkulunkulu wethu ukuthi okungenzeke ebantwini kodwa kuqobo kuyenze kukholwa. Thatha udumo khasibuliswe in Jesus name. Amen. Ayize ke bazalwane imali kaNkulunkulu. Wanikela ngedodana. Haleluya siyabo. Wanikela. Worship. Sizoya worship umambheka bese sisalela uThixo. Bese sisalela. Ngicela nje sisukumise umambheka eze ngaphambili worship.